kwabangaphambili. Kunemisamo bazalwane. Amen. Kunemisamo efuna liqala uyibhidlize ungangeni. Ngathathwa excitement yokuthi usemshadweni. Ngathathwa excitement yeposition emsebenzini. Kodwa ngathi ungaqala ubheke ukuthi ngihlala nje lesihlalo sinani ngaphandle. Usifune kuthiwa wadiliza kama altar. Kuthiwa wathi mayeqeda lapho number 2 awenza wadiliza Ashera. Ashera kwakuyithixo ezazikhonza ubaba wakhe khona. Abanye amazwi angakhonza uThixo kodwa ekhonzwa nezithixo zikhona. Akubona igama lenkosi. Indawo ziyakhonza. Hallelujah. Indawo ziyakhonza. Kodwa sikhonza kukhona Ashera, kukhona nama-altar. Kodwa kuthiwa le ndoda ayizange igijimele isihlalo. Yaqala yafuna izinto ezirong kule palace. Jesus. Uzongena esihlalweni. Funa into ezirong. Ngoba sokulimaza uma usu-enjoy isihlalo. Kuthiwa le ndoda ayithilisa basa. Awayithilisa. Awayithilisa. Themba kaloko wafuna ama-altar empepho. Wafika nawo wadiliza. Wayesetshela. My God. Ngathi bengayela abantu ukuthi iningi imishado iphelile. Iningi imishado iphelile. Bangeniswa i-excitement. Bangeniswa ukuthi lo muntu ozoshada naye unjani. Ngazwa inkhulume kanje. Bangeniswa ukuthi lo muntu ozoshada naye unjani noma waziwa ngani. Kodwa jabule hamba ufuna ukuthi kwifamily yakhe abantu bebeqedwa yini. Ufone ngene kulomshado. Nawe futhi noma unika isihlalo ngisho ngathiwa nakusekwesakho iposition mani ozozuzibuze na uthi ngithandazephi. Kuthiwa nayi position. Qala ubheke isihlalo ozohlala kusona. Ufuna okade ehlele ukuthi wabulawa yini. Ukuthi mawusongena endaweni hallelujah. Uqala ubheke ukuthi lo kade ehlele. Hallelujah. Ubulawe yini na? Ngoba hlezi uzohamba njengaye. Ngibonga igama lenkosi. Nkosi engikhuluma ngawo bazalwane usuka kuDavide. Suka kuDavide bebebulawa into eyodwa unqulo zithixo. Anoma ngisho kahle ngesixhosa unqulo zithixo. Amen. Abokade babulala spirit sama idols. Babekhonza izithixo. Amen. Hallelujah. Babekhonza izithixo. Lithi iBhayibheli bonke lithi babephatha kahle kodwa egcineni babuyele ezithixweni. Uthi unyana wathi uDavide mangabe ekhuluma nenkosi, inkosi yathi hayi Davide ngoba usuwenza lesisono wabulala umfazi womuntu usunegazi ezandleni ngeke usangakhela ithempeli. Amen. Kodwa namhlanje abantu bayawakha amathempeli benamagazi ezandleni. Babhizi namhlanje baqhomfisa abantwana abafundisi phakathi emabandleni baphinde bakha amathempeli. Uthi uyafika nginuka igazi kuleli thempeli. Uthi uyafika uzwe ukuthi kunonkqulo zithixo la. Hayi! Musukuhlala la kuno Ashera khona. Ilizo Ashera qala. Moyo Ngoba ngibona sila nje kulomqasho sodilizo Ashera. Engabe babekhonzwa ngaphambili. Angibonga ukuthi wabusa ku-Asa ngikho indaba yakhe. Wabusa u-Asa. Angibonga igama lenkosi. Amen. Lithi wathi mayelawula u-Asa kwayima eqonda esihlaleni esedilize labo Ashera. Angibonga igama lenkosi. Amen. Esedilize labo Ashera. Wadiliza zonke lezi zinto. Wasusa izithixo. Wasusa ama-altar. Wonke themba kwaloko wabuya u-Asa. Ngibonga igama lenkosi. Wabuya u-Asa weze esihlalweni. Amen. Wathi befika njengakahlala esithathiwa watshela uJuda wonke lalelani lobazalwane imessage ka-Asa. Uma kuthiwa kwakuyini noma kwakuwe wawuyothi lalelani sesinama instructions amasha sekuphethe mina manje. Sekuphe ubeka imbandela nemithetho emisha kodwa kuthiwa enzanga njalo. Kuthiwa wathi Juda wonke ake siguqe phansi. Sifuna uNkulunkulu wokhokho. Hallelujah. Kuna uNkulunkulu afunala umfune. Yes Lord. Kuna ngoba ethi uJesu wasemandulo kusehuye namhlanje. Uye namhlanje. Wasemandulo uye. Bamfuna! Wakatula dina kapasaya. Bamfuna! Bamfuna! Base
bamthola. Hey. Bamthola. Amen. Twabathi angamthola lalela. Kwakunezimpi ngalesi sikhathi. Kwakunezimpi eziningi. Kodwa lalela into ethi uThixo wayenza. Kuthiwa ngenxa yalezinto azenze ngaphambili uAsa. Uthi uThixo wamphumuza ekulweni. Kuthiwa kwakuliwa ngala oJeroboam noRehoboam belwa ngala nangala. uIsrael ulwa, iJerusalem alilwa. uBenjamin ulwa kodwa kuthiwa uAsa waba nokuzola yena. Kuthiwa waresta for 10 years. Ingekho impi. Nkosi yakho. Ngoba mawufuna ukuresta sebenza manje. Ufuna izinto ezingaba ingozi ezingadala ungarest ekuhambeni kwakho. Insindiso, you don't just enjoy ama benefit. Hallelujah. Insindiso ifunulwe. Ungayiboni. Asilwi ngoba sesibonile. Silwa impi singakayiboni. Senzela ukuthi mhlayivuka iyo. Hallelujah. Nasempini esihlangu sethu. Jesus. My God. Jesus. Hallelujah. Githi nasempini esihlangu sethu. Yena Ithi kwathi ngonyaka ka21 kwafela inkosi ngapha. Khumbula bayalwa njalo. Yena uhlelo uzolile. Ayikho inkosi kumakhosini wonke engeke ngafunda ngawe eBhayibhelini. kaJuda yake yaphatha njengale nkosi. uAsa. Lithi ukwenza okuhle emehlweni oNkulunkulu kaNkulunkulu. Lithi kwabuyela isibusiso kwabuyela bazana kuthiwa kwavuthwa ngisho amasiko. Bezolile behlezi kahle. Ngoba inkosi eyaqale yalwa. Ilwa nezinto ngoba akufanele mawungena endaweni bese uthi hayi ngeke ngiyilungise naba ngaphambili abayilungisana akwenziwa kanje. Amen. Awusho ukuthi ngafika kunje. Nomyeni wakho ngeke uzumiyeke ukuthi ungafika enje. No! Yebo ushade nomuntu onamazinyawo 32 ovela komunye umuzi. Nawo wakhe ovela komunye nemfundiso engafani kodwa ilwa. Nkosi uJesu. Hallelujah. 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 Jesus. Namhlanje babumbethu. Nkosi Kuthiwa usedlulile uTata uNgcobo sekuzothatha uTata uMbethu. Uzothatha uTata uManzi. Nkosi. Egcineni uTata uManzi angaye ezintweni ekade zishaya uTata uNgcobo kade ephethe. Alwe nazo uqala. Athathe khona lapho njengamanje amabandla nama cases amaningi enziwa amadoda ngaphambili. Nkosi uJesu. Okade engaphambili bekexeza nalo sephethe ukexeza ngoba umoya uyathelelana and umoya ufu webazalwane ngifuna ukunifundisa into. Amen. Aniwezwa yini amadimoni bekhuluma noJesu mabe qhamuke elwandle laseGerasel lithi iBhayibheli wathi meqhamuka uJesu I think uchapter 6 no chapter 8 uyayikhuluma indaba kaMarko lithi wathi angafika uJesu ngale kolwandle lithi wahlangana nendoda eyayihlala emathuneni engasagqoka impahla owayengekho ngisho ngayibamba ngamaketango kuthiwa wathi mebefaka amaketango nomsa Nkosi waqhabuka ngendlela yayinamandla uSathane unamandla ifuna uliyeke nesihlabelelo sokuthi simthobisile kanamandla unamandla ngaba kawanqoba amadoda kaNkulunkulu amaningi kangaka engqotshwa uSathane uba namandla ngaba basuka bayothwala bathola izinto ezinkulu kunani ukube akanamandla unawo amandla kodwa sinikwa ngaphezulu kwakhe lefunye sinalo ningaphezulu lethi abazalwane uthiwa uJesu wahlangana nale ndoda wathi mehlangana nale ndoda lalela ngifuna ukutshela ngemimoya ithi imimoya Jesu ndodana kaNkulunkulu siyakuncela ungasihluphi ngoba usuku lokwahlulela likakafiki amazwi nomthandazo othi ngiyawabulala amadimoni awukho emthethweni ngoba amadimoni awakafi njengamanje singawabopha siwabambe siwaphose emnyameni kodwa yabuya ngoba amadimoni ahlala afuna indawo lithi iBhayibheli makuphuma umoya uyahamba uye endaweni uye endaweni ezidry ezingama desert place. Hallelujah. Amen. Mongcwele ngisho awuthi nginiphulele into
Webazalwane siphuwa kanje namhlanje sikholwa. Gcwele imimoya. Lalela nje. Niyazi ukuthi emhlabeni kuma neighbor countries noma kulama countries aseduze neSouth Africa acebe kakhulu. Niyayazi country kuyona ecebe kakhulu ukuthi yipi? iDubai. iDubai kuthiwa iyona country eyomise kakhulu noma eyome kakhulu. Iyona ndawo eyidesert. Kahle kahle faka abamadimoni bephuma la aya koDubai kodwa inkinga kucebe oDubai thina sihlupheke thina sithandazana. Isho uthini lento na? Isho ukuthi amadimoni ayila phinda abuya abona ispace angena phakathi kwethu. Lithi ke bathi siyakuncenga ungasihluki. Ufuna ukusigweba usuku lungakafiki, yebo? Yawo amadimoni. Ngeke lapho kuthiwa aqhubeka wabusa uAsa. Uphonxa ke endaweni yogcina kaAsa. Kuba wabusa kahle. Ngibonga igama lenkosi. Wabusa kahle bazalwane. He was an excellent leader. uAsa. Amen. Bayibonga inkosi. Amen. He was an excellent leader. Walida by an example. Lithi iBhayibheli walida kahle uAsa. Lithi kodwa kwathi makufika unyaka ka39 nanje ngilimazayo. Lithi kwathi makufika unyaka ka39 waphathwa isife enyaweni. Wamika izinto enyaweni. Noma kwangamathuma noma kwakuyizilonda alisho iBhayibheli. Kodwa lithi waba nesife enyaweni. Lithi wagula kakhulu wayezobuhlungu kakhulu. Kuthiwa lento yamphatha 3 years enyaweni. Kuthiwa lapho azange amfuna uNkulunkulu wokhokho. Kodwa wafuna ukuye enyangeni. Ngoba ngiyathandaza abazalwane ukuthi ungayilahle ekugcineni. Mayilahli. Amen. Yabona njengamanje uyalizwa neqhinga esilikhuphuka uthi hayi sekugcineni manje. Uyalizwa yini bazalwane? Mhlawumbe mina ngilingwa lokho okugcina mina. Usenyameni bazalwane. Yeza ukuthi hayi man ukuthi gqi kusekugcineni manje. Ongigcina persecution kuzoze kudukiswe even the elect uma kungenzeka abakhethiwe mangenzeka sokuyisikhathi sabakhethiwe manje kuyazwakala bafowethu ukuthi nawe uNkulunkulu ngathi asaphenduli uNkulunkulu yazi uthini uthi press on sengifikile thina sifuna aphendule ngezinto zasemuva no press on sengifikile khona ingoma ethi ngise ngifike ekhaya lami ngise ngifike ekhaya lami alibonga igama lenkosi uthi omunye umhlabelelo ngiyazi zwizingiza ke useya haleluya emhlabeni imibuso yalomhlaba isiumbalo usemnyango lithi iBhayibheli Jesus. uAsa akakufunanga uNkulunkulu wokhokho. uNkulunkulu wayekhonzwa amakhosi. Lithi wahamba waye enyangeni ngenxa yobuhlungu. Lalela ngifuna izwe kahle namhlanje ngoba ngizokutshela very lithi mama umbethu. Lithi wafa kanjalo uAsa. uNkulunkulu wambulala. Sikhonza uNkulunkulu obulalayo. Amen. Asikho isono uNkulunkulu asinyanya njengokuya kubantu bamadlozi. Oh, Asikho. Mawubheka kahle uSawuli. noSawuli wafa ngesono esifanayo. Lithi iBhayibheli uSawuli wake kwathi kufe uSamuel umprofeti wafuna kuyovuswa angikho lapho. Lithi wafika konedlozi. Lithi wafika zothi
wazobuso nedlozi ngikusize ngani umuntu kaNkulunkulu wathi hayi ngivusela omunye kwabaprofeti kuthiwa kwavuka enhlabathini kwavuka umuntu nilalele kahle ke futhi kwakuyixhexhe lidala lavuka kodwa ngifuna ulalele alishonga iBhayibheli uthi uSamuel ngibabamba lapho ke labantu Amen. laba sebekhonza lezi zinto ezifile bathi isangoma savuswa no ayikho inceke kaNkulunkulu ehambile emhlabeni engavuswa isangoma kulithi iBhayibheli kwavuka umuntu omdala uyena owathi ubani lo uSamuel owathi ubona uyena lo wabona ngoba isangoma masenza imlingo senza lento ofuna ukuyibona. Amen. Ngisho ngasukuthi uthakatha umzobo unenhliziyo engambohlola kuzovela yena noma kuthiwa akazenze lutho ngoba imilingo yenza lento ofuna vele ukuyazi. Jesus. Siyeke lapha ngikho lithi ke wafaka njalo lo wafaka kuhlungu ke uSawuli bazalwane wafempini lithi kwathi amasosha abula wonke naye wathinteka lithi iBhayibheli wabaleka wabona ukuthi aseyamxosha maningi kuthiwa wathatha inkemba yakhe wayibeka wayicupha wawela kuyona yambulala ngamazwi wazigwaza yena kuthiwa namadodana akhe nendodana yakhe futhi yafaka njalo lalela kuthiwa bamfica alikho inkosi yafa ihlazo nje abazalwane ngoba kuyena nothi ukhethiwe abantu nomkhetho uNkulunkulu kuthiwa afika amthatha amnquma ikhanda alithatha ikhanda lakhe ahamba nalo cabanga lehlazo njalo inkosi kuthiwa bese amkhuthuza yonke into ayiphethe ahamba nayo libe selithi kivesi elingezansi wafaka njalo uSawuli ngesono sakhe uyezwa ngokuba engayanga kuNkulunkulu kodwa waya konedlozi yabazalwane uNkulunkulu uzobabulala abantu abahamba abantu bamadlozi. Amen. Sebeqalile bayafa. Yes. Amen. Funda Mahubo chapter 23 verse number 4 mhlali phansi. Jesus. Uzolungisa Indlela yakho. Oh hallelujah. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesaba kubi angesabi ngokuba wena unami. yebo ngicela ungifundele kwelakho baba Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andikoyika bubi ngokuba unami wena. funda mamusibiya qedela Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesaba kubi ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Though I walk noma ngihamba through the valley of the shadow of death uthi I will fear No evil. Hey. uthi no evil noma ngihamba amanye amazwi kule ndlela sikhona nesigodi sethunzi lani Lokufa. Shumayela njalo into ezinhle singabatshela ukuthi sikhona nesigodi mase sesigodini umzalwane afisa ukuzibulala ngoba akazatshela ukuthi kunanesigodi sethunzi lalela asibulali isigodi sani Sethunzi lokufa. Kusho siyabulala yiphi ndani yini Isigodi sethunzi lokufa. Jesus. Isona isigodi nethunzi lona elokufa kusho ukuthi lizokubulala wena just walk by faith we walk by faith
not by sight. Hallelujah. Sihamba ngokukholwa, asabi ngokubona. Sihamba ngokubona. Ncedela intonga. Jesus. Funa. Verse 5 baba. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami. Khona le ndawo ufuna ithi intonga yakho. Aliqedelanga le verse. Verse 4. Okay, verse 4. Yeah. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Awufunde baba manje. Intonga yakho, umsimelo wakho uyandithuthuzela. Cela siwavala amabhayibheli uNkulunkulu sisifunda kwezinaka senqedile. Intonga, into yami lapho. Nodondolo lakho. Ziyangiduduza. Ziyangithuthuzela. Lalela lo bazalwane. Anizwa le verse. Kade na uqala lo mkhuleko kodwa le verse anizwa. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangithuthuzela. Ake sisho sonke intonga kabani? Intonga yakho Nanenye nodondolo lwakho senza njani? ziyangiduduza. Imali bazalwane. Hlamba nizwanga. Ngamanye amazwi. uNkulunkulu uthe kunika udondolo lokuhamba ebeyiphetha nentonga yokubetha. Yes. Okay. Jesus. Ukhona into embi. Khona yokungisiza to give me strength. Uqhubeka nendlela udondolo. Amen. Kodwa uyiphethe nentonga. Intonga yokushaya. Uma lusiphe. Hallelujah. Uma lusiphe. Nina khona ibetho ezithi mazinibetha lidali yena uThixo kanti kuye. Amen. Ngoba intonga yakho. My God. Nodondolo lakho ungakuthuki kubonge ngoba kuyakuthuthuzela. Amen. Ngeke you will never pass eclassini ungabethwanga. Yo nalubethwe. Khona isibetho mntaka sibiya. Namhlanje kumnandi kodwa ibetho ziyeza. Nabe zamangizazi ziningi. Nesesingibetha ngazi sizaphela nini. Kodwa into engijabulela uzithi singibetha ngibe nginanentonga, nginanodondolo. Nodondolo. Mina mase ngiyashawa ngokwenyawo ngabe phela amandla kodwa udondolo. Langiqhuba endleleni. Noma ungilanda ngenhlupheko. Noma ungilanda ngenhlupheko ngiyokubonga. Ngiyabonga lapha. Ufuna ukuthandaza manje. Ngiyafisa nje ukuthandaza nawe. Kanye nami futhi ngithandaze nawe. Ukuthi hayi baba noma ngihambe esigodini. Sethunzi lokufa. Uyazi ukuthi uzubona ukuthi isithunzi lokufa awufanga naku uyaphila nje. Angakanani basile inkosi emgwaqo bayaphila. Uthi udadewethu wabeletha intanga yazi uyaphila kodwa. Mayicabanga ngicatha umzimba uyahlasimula uba namakhulu uzwa nentanga yizwe emzimbeni ukuthi kaze kwakwenzekeni. Lento yayiphila kanjani kimi? Mina ngangiphila kanjani ikho? Injalo isibetho sikaThixo. Uyaqhubeka uphile sikhona. Ngipinde esikaThixo isibetho sithi sikubetha kodwa ukuphila. Ngoba silo kuzoqeda. Asigqibi ngawo. Uno 85 years. Imlenze yakhe ibingavumi engahambi. Izandla zakhe zingathinti singaphathi singenzi lutho. Angisiqhayiswe bazalwane kwakulindwa indoda eyosuka ngale Durban. Amen. Yakwangcobo ihamba naye ingafune kwakubizwa lokho. Ilwa. Ngamtshela uJehova ngathi ungabizi mina biza abanye. Ngibona abathetha kangcono. Wathi uthi kuhamba. Amen. Wathi uthi kuhamba. Ngavuma kanti kuzophila amakhehla amadala. Kade ayithandazela. Hayi ukuthi angazathandazela. Kodwa bese sithunzini. Sokufa. Kodwa wasangafa. Amen. Nengoma ethi ngidlulile emlilweni. Ngidlulile ngingenamyuki. Mangashaya. Ngashaya ushumelo lodwa. Siyathandaza. Ngangihamba noJehova. Angibonge igama lenkosi. Sifuna ukuthandaza nami namhlanje bafuthu ngiyamema. Hallelujah. Ngimemela kule nto uThixo ayithethayo namhlanje. Awumanqi ngiyakmema ngazi intonga ezikubethile singabi. Oh, and mawubethwa uyena umthandaza ukusiza mawubethwa uyena. Jesus. Umthandaza ukusiza mawubethwa uyena. Uthandaza kubani ubethwa uyena? Yo. Lithi iBhayibheli umuntu mayixabana nomuntu uNkulunkulu uyalamla. Kodwa umuntu mayixabana noThixo kuthi ulamlelo uba. Akulamula umuntu. Awuthi ngikuhlebele yabona intonga intanga sibiye ivela kuThixo. Hayi phela bazane ngeke asilophe uThixo. Imali. Hey, mawuthandaza wena baba ngiyavala ngegama lika Jesu. Ngiyavala ngiyawuvala umnyango wegama akuyungena lutho. Uthi usho njalo ulele ebusuku ifika into.
ngoba sona asivalwa umthandazo. Sona sisuke sokuthuthuzela. Sikunika uvalo sewuyeyisa kule ndlela. Sewuphakeme. Sewuyadelela usungazi ukuthi mina. Ngoba bekade bokuthi ayimi. Mangakafika mina kwenze kulutho athi uThixo uthi ngidedele. Amen. Bese simo ngesibulala ke siyomthinta nje. Akwazi uJobe wasendulo nini? Angifundanga lalela. Usibethe sivela kuThixo sivalwa umuntu. Umthandazo. Ngenzela ukukusiza. Yabona usukulikhumbula. Ngenzela ukusiza ngoba uzokuzela kuthini uthi ucela sikukhulekele ivana imeko yakhe ibe worse sesikukhulekela. Kusho ukuthi ivela enkohleni. Izinto ezivele kuThixo ziyeke ungasithandazeli. Uzibona ngani? Uzibona ukuthi ufika uthandaze zingavaleki. Hayi uThixo ngeke asirobhe. Uthena noma yini enicela egameni lami iyowenzeka. Number 1. Number 2, uthe futhi uma sivala ngegama lakhe akuvuli umuntu. Wathi uma sivula akuvali umuntu. Okunjani for lokho usuvalile kuphinde kungene. Uvela kuyena. Khona into awukade uyithandazela. Thandazela umsebenzi, thandazela ipromotion, thandazela umshado wakho, thandazela izimo nje ethi azidluli ziyeke. Zidedelwe uyena uJehova. Unesikhathi ke lo idedela uphinda azisuse. Athi ngikele ezwini uhana sasivale obayisibeletho. Sasivale idimoni. Sasivale uThixo. Wayeya njalo eyothandaza kodwa uThixo kwangathi akabuzwa ngoba unesikhathi uThixo. Amen. Yazi inesikhathile noThixo sengihlala phansi angazi why ngikhuluma lento moya ingcela athi ngilonge ikhuluma. Yazi inesikhathile noThixo bazalwane buka bami. Sikhathwe ilento ekuthiwa i-duration. Uthi ngiphindele. Sikhathwe isikhathi. Iyona nje isikhathile mina makuthiwa ngingabuyele Eden tata ngayothi tata ngayothi Thixo ngiyacela wonke umuntu omfaka esimweni ngitshela i-duration. uThixo asitshela i-duration yonke isikhathayo nje mina mhlawumbe nina right nimsulwa mina ngisho mina. Uyabona lento yongangitshela ukuthi le meko ngizohlala isixesha elingakanani iyona engilimazayo. Ngoba ngithi mayingibetha ngimonja izivela kuyena impela kodwa isikhathi sithini Jehova. Nkosi yami. Ngamanye amazwi hamba uthandaza umthandazo ngoba akasakunikanga vele isikhathi. Hamba uthandaza umthandazo othi kusuka namhlanje. Uthi Baba namandla ngiyawathi. Jesus. Ukuba ngifikele ukuba isilingo ngiyaqinela ngiyahluleka uma ngingedwa Ngifambana ngifuna inhliziyo emhlophe ithekwa ukuba uwesena ekhaya Jesus. USirayeli uThixo ufaka eyiphuthe eGibhithe. Uthi after 400 years. 400 years. Zokhipha ngesandla esinamandla. Bahlala wazwafika 400. Bathi 401. Bathi hayi ngoDisemba noma kanjani. Abangaphuli. 402. 410 years. 420 years. 430 years. Kwathi ngo-435 zobakhipha ubani orongo la ngokwabo bathi uthini kanti no-435 years after 400 years. Umzwini mayethi uThixo ngizokhipha after 10 years angakhipha no after 18 years ngoba u-18 usa after 10 years. Ngibambe ngithi uThixo mayethi mangithi wena ngiprofethe mina ngibona uNkulunkulu kulonyaka enza ukuthi musu kumbheka ngoJanuary. Okay. Ngoba ngenzeka on the last day of the month of December. Ayenze nje on the last day, very last day of December. Ayenze
wena usudiniwe wagive up waphuma nakuleyo position waprofethi wekuyona uthi suka usuphele iminyaka usuku lokugcina yini lento yayikhuluma no even uDecember usakuwo lo nyaka impela uNkulunkulu bazalwane into esikhathe nayo i-duration Amen. akasitshelanga ukuthi izinto esizohlala kuzo sohlala isikhathi esingakanani okwethu ukunyamezela ngiyacela ngene nyamezela buka iminyaka osuyihambile noJehova buka izinto osuthi incane lokubhelela le incane le nabanincane incane bakumbethu ukulanga okwanamhlanje alikho ithuna lendlala incane incane kusho umndeni ubalekele umndeni sikhona nje siumndeni okukhona uzwa ngisho sihaga ukuthi asikutheni siyakuthanda Amen. uthando lukaKristu ufunani kubantu balelizwe ufuna ngizosho Jesu. noma uzalwa nabo kodwa babezwe suka kubona musukumelana nommelwane wakho vala izinto uthi ngabe ukunika zona ngeke zonke into ezithathwe isitha kuwena ziyeke unamandla okuzibuyisa siphinde esikaJobe zaphindana amadodakazi awazali abamahle ngaphezulu komqala uThixo mase kusula inyembezi ukunika into engaphezulu kwalokho kade ukhala ngakho ngiyeke Hallelujah. awuzwa yena uyophi uthini uthi noma nganginquma kodwa yebo ngiyobethemba ngiyalibuza bazalwane no he's like lalela bazalwane lalela noma nganginquma uthi yebo ngiyobethemba ngicela ubuza ukuthemba okunjani lokuthi noma ungangibulala kodwa uzomthemba njani ungasekho vele uzomthemba njani uyazi uqonda ukuthini uJobe uqonda ukuthi uJobe noma nganginquma yena ongumile unamandla okuphinda ngixhume aphinda buyisela ikhanda lami ngixhume ungabi nankinga ukuthi sewuye kufeni nalento ekuphethe unamandla okuphinda ihlanganise amen yabagibhithe nowabona usoze liphinde nowabona sukume sibe nezindaba intonga yakho nodondolo lakho siyangiduduzwa haleluya angazi ududuzwa yini wena ududuzwa okuhle kuphela nentonga mayikubetha ayiduduza ngoba lezi zibetho ezakho ngeke uzinike umuntu umzalwane amen ngisho ngathi ngithwaliseni bazalwane ukhuleke khona into ofuna ungene wedwa kuyona uDaniel babethandaza bonke noShadrach noMeshach noAbednego kodwa ephandlini wayengonyama wayedwa bakuthiwa wayebhleka uThixo babuzingedwa ngobani kanti uThixo ufuna ukuveza uwedwa khona indawo ufuna ungene wedwa ukuze uThixo abonakala bese kuba khona uyabona nje mina angisho bazalwane ngokwami ukuhlaza iBhayibheli futhi wabuka lamagwala o3 uthi la amagwala omncane abangene ngobathathu kodwa lo ubackward never uforward ever uzongena yedwa khona into ozongena wedwa mama usibiya sifika sikulethele ama home sellers abe u10 ungene wedwa ngene wedwa wangena yedwa uDaniel laba bangena bobathathu kodwa bathi mebephuma kwadunyisa uThixo amen khona ngoba sasihlabelele iyona idala ngikhulele iyona ethi kudunyiswa inkosi ngale kudunyiswa inkosi ngale kudunyiswa inkosi kuyadunyiswa ngale bazalwane ngeke ufike usakhala ngale ibetho ziyeke le ibetho ezikubetha uziyeke ziyithunya nje zokusondeza futhi abothandaza umthandazo ohlukile namhlanje uthi Satan lalela ke sengiyazi ukuthi wena awunanto kimi ongangenza yona kodwa zonke lezi zenziwa uJehova ukuthi ninika uSathane icredit nala engenzanga lutho khona wena ucamsuka ukwalwa noSathane for 10 years uSathane onjani elithi iBhayibheli imqondeni uzonibalekela ngoba abaleke lo wakho no akuyena uThixo amen uThixo ngiyathandaza namhlanje uThixo ngiyathandaza namhlanje uThixo bazalwane sengimbonile uje sobehamba namuje sengimbonile uje sobehamba namuje